Next Africa. Yebo kuphelile ngamanje akuphelile. Awu. Ngifuna ukuvula umqondo la. Ngibuke kahle ungilalele kahle. Le mali le u3000. Umsebenzi oholela le mali ungawuthathi kancane oyiholela ngenyanga. Ngizokutshela mina enza nje ngikuvula umqondo ngikupha iskill sokuthi la ekhanda uhluze 1 2 3 4 5 khokhi rent musu kuhlala endlini enetiles uqashile hambe uyoqasha emjondolo ngoba uyazazi awunamali usebenza efemini 1 2 3 4 5 thenga ukudla ukhohle ugwayi ukhohle utshwala 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 u2000 lo yabona mawungabeka lo 2000 for 5 months u10000 lo mawungabeka lo 2000 for 10 months u20000 lo awungitshela ukuthi ngo20000 ngeke uphume no code 14 uzophuma na code 14 mawungawufuni code 14 ungena matric vula umqondo thatha u15000 uthenga ifridge uthenga itofu uthenga amagesi ubeke lapho uhambe uyofuna itafula uhambe udayisa inyama enhloko order inhloko udayisa inhloko bese uyabuza la kunento engizokunikeza yona ukuze ngenyanga ukwazi ukwenza 10000 ngento ozobuyenza uphume kulomsebenzi owenzayo ungasebenzi efemini ubuyithola imali uvala Nganza kwethu yabeka insizwe lapha ke ekade ekhuluma lapha ngithemba izokgonke ukusuka nokuhlala kwale inkulumo yalompolo nekade kecebisa amajongo okanye ecebisa izizwe lapha ukuthi ke ungathi hola imali encane mangabe hola u3000 wamarandi ke u2000 uyawubheka 500 werent 500 ukuthenga igrocery angazi kupossible kangakanani ukuthi ke inyanga yonke mhlawumbe ungahlala ekhaya utohoza lapha ongaphila ngemali engange 1000 ke lapha sazi ziningi izinto mfethu mangabe umuntu mangabe nje umuntu nje ziningi idingo impela siyazi ukuthi kuningi kakhulu ngabali impela angeke kweze kuphelele sinengane lapha lapha uyasupport ekhaya okunye lokho ke ubhuta kushile ukuthi mhlambe enye imali kumele uyise ekhaya ukuqala lokho kunezinye izinto futhi nje uyagibela mhlawumbe emsebenzini mawungekho ke ungane nenhlanhla mhlawumbe ukuthi umsebenzi uyawokha lapha ke kuningi wezinganza kwethu angazi kodwa mhlawumbe angeke ngize ngimphikise ubhuti okanye lokhu mhlawumbe ongaka engalibeka but mina ngifuna ukuza kuwe comment section ukuthi mhlawumbe luthino lwakho ongalolu daba mhlawumbe ke uhola 3000 is it possible ukuthi ungasala no 2000 mhlawumbe ubheka njalo ngenyanga lapho usebenzisa 1000 uyarenta uthenga ukudla ka 500 ukudla sokuyabiza nakho kuyikodwa so ungaphila yini ngo1000 wamarandi siyazi ukuthi khona mhlambe imali nayo futhi ungaphila ngayo le but leyo ukuthi ungasala u2000 ku3000 ake stika yona ngazo kwethu ke bekulona udaba ahlangana ku video elandelayo isikhathi esilandelayo kwakho kusubscribe ungakhohlwa ukulandela ku Facebook @radio inkezo niziphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda khona.